Hawu sabona babakhe. Yeah, kwenzenjani? Hawu please Thando sami ngiyazi ukhathele kade usebenza emsebenzini wenza i-double shift kodwa phela namhlanje usuku ngiya-ovulate so ngiyacela asilalane manje nje ungazuze ubeka isikhwama ekameleni asivele nje ungene nje manje asilalane manje. Imali, uyazi uyezwa nawe futhi uyasho ukuthi ngikhathele. Hawu kodwa babakhe. Hawu Yini? babakhe kodwa sifuna ingane kunini sizama sisishadile iminyaka manje emihlanu ingane asiyitholi. Sacela ukuthi ngiyogeza kancane ungilungisele okudliwayo. Izobe selifileka iqanda lami-ke sasabusuyeka kungasenzi lutho-ke emva kwalokho awuyifuni-ke le ngane. Hawu kodwa Nkosiyami. Cha, wena mlaleli ukhozi. Namhlanje sizokhuluma ngodaba oluthanda ukuthi lubenze inyana kakhulu. Dokotela, mhlawumbe ngaphambi singene kodaba esikhuluma ngalo namhlanje. Singene kahle le ngxoxo yethu ngoba sizama ukuthi singenise umlaleli akwazi ukuyibamba ukuthi lezi izinto ezenzekayo kubantu ababili abathandanayo asuke kade bezama ngapha umama uhamba udokotela semtsheni namhlanje kwenzeka right impela ngaleso sikhathi lo wesilisa naye kusuka umsindo kusuka impi phakathi kwabo kodwa ke mhlawumbe siqale sizwe le voice note ngoba nayo iza nenye inkinga umlaleli abhekene nayo ethi ayikhiphe le into sokhuluma ngayo. Dokotela bengicela ukubuza njengami nje cela ukuba anonymous mina ngumuntu wesilisa ngisengineminyaka engu-39 manje but angikaze ngize ngizithole nami sengingubawo mhlawumbe senginomntwana anginayo umntwana ngamafishane nje so ngabe lokho ngabe kwenziwa yini ngoba ngiyabathola abantu besifazane ngizwane nabo kube mnandi into enkundleni yasekamaleni kodwa kutheni ngize ngithole ukuthi nami ngibe nomntwana akaze kwenzeka so angazi kwenziwa yini ngicela ukubuza kudokotela ukuthi ngabe ikhona yini inkinga mhlawumbe ngabe ngingathi mhlawumbe mhlawumbe ngiye kodokotela mhlawumbe noma udokotela besintu angazi kodwa nje nginalowo nkinga nje. Yes, mhlawumbe kuqala ngibingelele isithando zethu abalaleli emakhaya. Ngibingelele futhi ngi-live kwi-YouTube ka-Dr. Nomcebo Mthembu, ngibe live futhi ku-TikTok ye-Medilution. Yes, uyazi ukuthi njengoba singene nje indlela esingene ngayo ngoba uyazi ukuthi kubudlelwane ngesikhathi abantu besaqala kusekusha kumnandi. Umdavazo it's about ubumnandi ne-pleasure lekunibenzayo nokuthi nixhumane nizwane. Kodwa kuhamba isikhathi uma senifuna umntwana senifuna ukwakha amaphupho enu nobabili iphupho elikhulu ilona ukuthi uma nakha nifuna ukuthi kube nabantwana. So if umntwana engaveli sokuhambe isikhathi ilapho sokuqala khona sokuba nezinkinga ke manje leya pleasure kasethi kade kuyi-pleasure eqaleni sokuyi-pressure ke manje lana uyabona suba nokucinaniseleka nje ukuthi uyabona ukuthi ucasuke futhi ngoba usufuna ingane kuthi nawo ukuya kuma-period ngesikhathi kade kusemnandi njolo kwakuthi uma ungena i-period ucasuka ukuthi we masikwazi ukudavazana namhlanje nabo kungene i-period kodwa futhi nakulo wesifazane ngelinye ilanga kube ukuthi at least ngiyazazi uma ifekile i-period angikho pregnant but kumuntu oyifunayo ingane futhi nama-period kule kuba ngathi ayazi avele angezi iy'nsuku kade u-expecta wena kube ney'nsukwana bese kuba khona ithembana umince sekulungile kuyalunga umince masavele nje angene lapho kade senithemba khona so konke lokho nako lokho okwenza ukuthi ama-period uthi kade wa-expecta ngeze ngizongena kona nokuthi kubangwa yini okay but ngisafuna ungena nje mhlambe la ku-basic ukuthi kuze kube khona umntwana kwenzeka kanjani kumzimba yabantu okay now mhlambe kuqala nje uyazi uhambo lokuba nengane kubudlelwane kwabantu ku-affecta mhlambe ama-couples abantu nje uma sebefuna ingane oyedwa kwaba u6 ama-couples baba nenkinga yenzalo so uyabona ukuthi i-average enkulu ngoba uma singase sibe u6 nje lana sibe ama-couples oyedwa wethu kusho ukuthi unenkinga yokuthi athole abantwana okay and isizathu saloko either umama unenkinga 50% kuba umama 50% kube ubaba kwesinye isikhathi kube yinina nobabili enenkinga even though bokwaziwa kuba ngathi inkinga yamama kodwa empeleni ingayinkinga yababa kube
inkinga yamama. Kodwa ngiyazi ngilapho nje Mshengu, ngiyafuna ukuthi ngibancoma abalaleli bethu okhosini ngoba solo ngaqala ngishumayela lo daba lokuthi hayi bo akuyena umuntu wesifazane kuphela responsible ngenzalo ingapha nangapha. Bathi noma befika kumina bezofuna usizo bafika bobabili. Kwesinye isikhathi kufika ubaba kuqala athi hayi cha angithi angike ngizibheke mina Dr. Mthembu ngizilole mina kuqala. So ngifuna nje ukubahalalisela ukuthi inhle lento asebeyenza kusho ukuthi uyabona ukuthi ukufundiseka sokukhona and inhle yonke leyo nto. Okay, now ukuze kube nomntwana Mshengu naku niyadavazana nomuntu wakho kaMnandi senifika kuvuthondaba. Okay, into ezokwenzeka ukuthi umama kumele ukuthi kuze kube nomntwana kumele ukuthi umama kube iqanda lakhe livuthiwe. Okay, uma ngithi livuthiwe ngisho ukuthi lisesimeni sokuthi lingakwazi ukuthi limukele isidoda sika baba. Kuyisona isidoda sika baba sifunani lokubhukudayo konoshopshop okuphakathi. Kumele nako lokho kunoshopshop kuphile. Okay, akukwazi ukubhukuda angathi ubaba mechithe nje achithe into ephelela khona la emathangane nemama. Kumele ukuthi uma echitha ubaba lento yakhe ikwazi ukuthi ibhukude iphile igijime iziyofika kulela qanda ngoba isiyalizwa ukuthi nalile qanda leli ngiyalizwa ukuthi manje selivuthiwe lilinde mina. Okay, Masibule inhlamvu yoshaya lapha kwetarget iziyofika futhi the more, that is why bake bathodotela abaningi angisho mina ukuthi the more ukhipha isidoda then ichance isiningi. Okay, why ngithi angisho mina is because egcineni isidoda esisodwa okumele sifike sishaya iqanda. Kubalekile ukuthi isidume lapho nalo iqanda kumuntu wesifazane ngizongena ukuthi yini ezenza ukuthi lona iqanda lingavumi ukumukela isidoda nalo isidoda ukuthi yini eyenza ukuthi kwasona singakwazi ukuthi isikore. Yabona nje isidoda kumele sibe nekhanda inhloko yalo kufanele ibe neshape ethize nje kube umkhonto othize okwazi ukuthi mawufika lapha kwiqanda uliqhumbu usungene phakathi. Okay, uma kuukuthi isidoda sakho sinenhloko elindilinge etimishaya lapha ifika ibhampe njena kwiqanda lakho angeke futhi izingene. So kubaleke kakhulu ukuthi ishapeke kanjani kwayona inhlava edubule ngayo. Kumele nje ishapeke indlela ethize nomsila wayo kumele kube indlela ethize. So uyakubona ukuthi lento kuyinto ebucayi kakhulu ukuthi lento imele kufanele naso sibe ngendlela ethize ukuthi futhi siyazi ukuthi mangifika lapha ngizofika ngishaya u1 and if esefikile lo kuqala noma sebengafika abanye sorry ngeke benze lutho inye kuphela kufanele ifike nayo futhi leyo nhlavu leyo. Khumbula ke kubantu besilisa ukuthi ngeke kufane kunomuntu othi medubulile uma sisitest isidoda sakhe sibone ukuthi after 1 hour sisifile asayindawo. Okay, omunye umtest uthola ukuthi siyaphila u5 days. So okusho ukuthi abantu besilisa abafani. Kunomuntu onesidoda esikwazi ukuphila u5 days okusho ukuthi kadala la nomuntu ngelinye ilanga lo uyothi iqanda selivuthiwe ngesonto elizayo kuyimayimitha. Yabona webo singena lapho silinde sisaphila silinde nje ukuthi alivuthwe leqanda ngoba lifike lingakavuthwa iqanda. Okay, linde lokho maseke siliyashaya. Okay, uphethe ama-clinic lo muntu alinde yebo inuki yini inuki kanti abanye baphethe okungokhwashana ngazi ke lapho vele kushaya kuqhume kanye kanti hayi uba angazi kodwa ekugcineni noma ngakushaya lokho kodwa kuyakwazi ukuthi kufike eqandeni wenza umsebenzi. Now yazi ke abantu beke bafika ukuthi ingane yomfana yini labo abasheshayo ukufa. By the way, kusuke isidoda esiwumfana leso siphethe ingane yomfana. Laba abahlala uthe inoki leyo ehlala isikhathi eside esikhathini esiningi kusuke kuphethe ingane yentombazana. Okay, that is why it's because lo isidoda esiphethe ingane yomfana siyagijima kakhulu sifika manje eqandeni kodwa lesomfana kodwa inkinga yaso siyashesha futhi ukufa. Lesi esiphethe umuntu wesifazane isikhathi esiningi. Okay, not always, isikhathi esiningi isona lesi singahlala isikhathi eside uzobeka intombazane ke lo lale naye namhlanje isonto elizayo uzobeka intombazane lo ukhulumile lo
hopefully kusuke kuwubaba oyedwa ke okay kungayena umunye ubaba okay kuwubaba oyedwa okay so but mshengu masingene kuyona lento kunezimpawu that umlaleli ekhaya angathi if ezibheka azitshela ukuthi hayi ngoba ngiright ngile nje mina dokotela bangichecka yonke into ukuthi ngiright kodwa inzalo ayikho ngifuna ukungena kuloko ngoba khona abantu ethi mayechecka kuthiwe cha wena unalenkinga then inzalo ayikho kodwa kunabantu othi mayile kadokotela kodwa iright kodwa still ingane ingahlangana okay kungabe kubangwa yini kunezinto eziyimpawu ezifihlakele ongazoze uyinake wena lelo phawu kanti khona into elikhulumayo alright for example kunomuntu wesifazana uthola ukuthi if sokuthi useyesikhathini then isikhathi sakhe asishayi ngendlela or futhi uba nokuhlungu uma eye esikhathini okay ngoba ngesikhathi eba nokuhlungu ngesikhathi esikhathini ubuhlungu kudalwa yini kumuntu wesifazana kusuke kudalwa ukuthi khumbula ukuthi isibeletho sakhe siyimuscle so siyinyama so ngesikhathi uma esesikhathini yena inyama lezo ziyabamba ziyayeka yiko umuntu uma esesikhathini kuba ngathi inhlungu isilumo sikhona manje siyeke sikhona siyayeka alright so lokho kubamba uyeke kwesibeletho sakhe ikona okugcina sokubanga inhlungu manje inkinga yaloko ukuthi umzimba wakho uyajwayela ukuthi kwanento ehlezi ngaphakathi kwesibeletho angithi kusuke nento engiyikhulumayo kusuke kuyigazi uma kunento ehlezi kwisibeletho sami ngizibhonqa ngiyikhiphe okay but manje kuzothi sokuhlela ingane usejwayele lokuthi njalo kwahlala into kuzohlala ingane uzokwenza same thing uzoyikhipha okay now which is why mina always umuntu benenkinga nje ama period enhlungu ngithi angithulisa isibeletho sakho kuqala ke uye kuma period zingabi khona inhlungu ukuze ngazi ukuthi uzokwazi ukuhlala leyo ngane okay now one of the things ebanga lokho ukuthi ama period akho angangeni kahle esikhathini or ube nezinhlungu abanye basoke banalento esithi ama cyst yabo omunye athi ngoba nginama cyst okusokusho ukuthi amaqanda akhe kunokuthi akhiphe iqanda eliphilayo kodwa agcwala amanzi ngaphakathi amaqanda akhe okay or uketshezi okay uma kwenzeka njalo then lo muntu wesifazana akasakwazi manje ukuthi iqanda livuthwe ngoba angeke livuthwe phela leqanda ngoba manje lona livele lagcwala amanzi nje yabona njengeguncu libona iguncu livele lingabi right kade kuyiqanda eliphilile kodwa livele lingabi right kanti iqanda eliphilayo kuthi ngesikhathi wena sokufika kuleso sikhathi sokuthi uyashisa ke manje usishela ukuthi ungasithatha isisu umzimba uyalikhipha uyolibeka kuphi kuma tubes noma kuyingalo zesibeletho sakho yilapho ezifela ihlale khona ke naliqanda selilinde isidoda sakho okay yilapho ingane ifika ichamiselwe khona ngoba ingane ayichamiselwa phakathi le ndawo kuthiwa ama ovaries ichamiselwa kuma tubes khona now kwesinye isikhathi uthola ukuthi lo muntu mhlambe wesifazane ngasike singene kwesifazane kuqala mhlambe lo muntu wesifazane kade eba nezinkinga eba nama infections kwisibeletho sakhe okay aba nezilonda mhlamba azitreat engazitreatisisi sokugcina manje sokuba nezibazi okay esezikhona la kuyena kwisibeletho sakhe uthola ukuthi isibazi leso sikuma tubes akhe asisiyavala ke lezo zibazi izilonda lezi ezilekuba nezilonda uba nama infection njalo ungatreatisisi kahle so sokuba nesibazi lapho iscar sisiyavala manje lama tubes okusho ukuthi even if isperm sikwazile ukungena sizohamba silichamisela iqanda kodwa manje iqanda leli selakhekile linesperm likhudlwana phela manje ngoba emva kwamasonto amabili amathathu amahlanu kumele lelo qanda leli selichamiselekile lisuke kuma tubes liyohlala kwisibeletho lokuzokhula khona ingane but if wena bulokuba nama infections njalo kuba ne discharge njalo unganaki gcina lapho kuleyo ndawo kuma tubes lokwakheke khona ingane alisakwazi ukusuka iqanda manje liyohlala kwisibeletho silihleli lapho then ingane siyaphuphuma ke kanjalo yilabo bantu esike sithi thina bane ectopic pregnancy okusho ukuthi isisu sakho asidlangi sohlala esiswini or kwisibeletho so to speak kuma tubes
qhume i-tubes buhlungu Ingane kakhulu ikhulele khulele khona mase kuba inkinga. So naye lo muntu okuthiwa sithi unama-tubes ablockile basobha ukuthi njalo if kuwukuthi wena uba nama-infections hamba wa-treat ngokushesha. Ngiyazi ukuthi siyakholelwa kakhulu kwezinye izinto ukuthi hayi mhlampe ilumbu yini awukuhambe ekudokotela ayi-treat lento ayibulale ngesibhamu abasaziyo ukuthi sobulala lezi nambuzane. Okay, mase uyalitreat-a ke ilumbu emva kwaloko sowazi wena ukuthi uklinile nakuma-tubes akho. Alright, now kunomunye umuntu wesifazane futhi ozothola ukuthi uyoma. Okay, if benza somdavazo wazizwa angathi womile, kanti nawo kuwuphawu olunye ngoba ukoma kumuntu wesifazane kusokusho ukuthini, kusokusho ukuthi le chemical esithi estrogen lesifazane ekwenza ukuthi abe manzi, emenza ukuthi nenkomo ikwazi ukuthi inwebeke ivuleke ikwazi ukumukela noma yini isuka iphansi. So uma kwenzeka njalo then usuwomile, le hormone le kwenza ukuthi ube manzi nanokuthi ukwazi nokuthi nawe usibambe ngoba part of ukuthi ube manzi ekwako nokuthi ustrap phela isperm usibambe ukuthi sikwazi ukuthi sihlale lana. So nako lokho koma lokho kugcina futhi sowenza ukuthi uyadabuka wena suba nobhlungu suyagcina suya-avoid usafuna umdavazo kanti lento iqale ngokuthi wena womile kanti wome nje umzimba wakho ukutshela ukuthi le chemical engiyidingayo mina kuze ngibe manzi ngikwazi ukubamba isperm ayikho or yehlile. So kubheke nako lokho. Okay, then maseke futhi kumuntu wesilisa mhlambe ngingene kubantu besilisa kunempawu vele abantu besilisa uthola abaningi athi hayi ndoki yami Dr Mthemba isebenze kahle iyavuka iwe or ayisaqini ngokufana or yabona ngisenawo umdlandla omunye ngakuthatha kancane. Okay, okay kulungile ke konke kodwa lokho ngayimpawu okay zokuthi kukhona into eyinkinga ngoba if kukuthi ishawa isiyezi njengobusho nje okay induku iyavuka mase iyawa or ayisebenzi kahle kusuke lokho mina ngudokotela ngitshela ukuthi ichemical lesilisa itestosterone yakho iphansi yehlile ngesikhathi kwenzeka kanjalo kanti leyo chemical thina siyayidinga sawodokotela kuze kube iyona ezosiza ukuthi amazambane akho akhe isidoda onoshobshobo lokubhukudayo esiphilayo estrong esinamandla. If leyo chemical leyo yehlile then isidoda sakho siba weak. Okay, that is why isikhathini esiningi kumuntu okakhale ngenduku ukuthi ayisebenzi kahle uthola ukuthi athi hayi man le iyavuza isidoda sami ayitshuzi siyavuza sichitheka la edozi. Okay, nomuntu othola ukuthi mhlambe uneyinkinga zokuthi imithambo yegazi ayivuleki kahle ayihambi nakuba ngidloko kuzomenza ukuthi nenduku ingavuki kanti ungathola ukuthi imithambo yegazi le ayivuleki kahle nje nayo iyakutshela ukuthi hey man kunokublockeka kwemithambo lapha enzansi okusho ukuthi kwasona sidoda lesi uzothi uma usikhiphile asikwazi ukodiliveka kahle ngendlela ngoba kunokublockeka okukhona la ngenzansi esithweni sangenzansi. Nokumuntu onesifo senhliziyo by the way khumbula ukuthi nasisifo senhliziyo o-BP njani kuzokwenza futhi nemithambo yakho ukuthi ivaleke ukuthi ingahambi kahle. Okay, omunye owesilisa uthola ukuthi amazambane akhe inkinga kumazambane. Alright, uthola ukuthi amazambane akhe either amazambane akhavuvukala or abe nobuhlungu okukhona. Okay, whether lokho buhlungu kukhozwe ukuthi une-infection or kunomthambo or umsipha otwistile phakathi kuwona. Uma kunomthambo noma umsipha otwistekile isikhathini esiningi umuntu uzosho ukuthi kuyazi kwizambane lami laka left ngizwa ngathi kunelinye nje into eyi-round engaphezulu lapho kunebhola nelikhola mengilithinta nalo liyagijima you know kunomthambo lapho ungathola ukuthi kwano mthambo otwistile. Alright, now khumbula ukuthi if amazambane akho engekho right kusho ukuthi kugcina whether infection or nani kodwa kunokuvuvukala nokushisa kukhonto engekho right kuwona amazambane akho azogcina sezwala ukushisa phela ngoba mone infection kuzogcina sekushisa. Alright, kanti inzalo ifuna ukuthi amazambane akho angashisi. Okay, kungabi nokushisa ngoba the more amazambane akho ethola ukushisa nokujuluka nokushiselwa
ehlisa i-sperm quality ye-sperm sakho sesidoda. Isidoda sakho asibi strong kakhulu. Zakho ziba weak. Yes, kakhulu ngoba isidoda sakho asisakwazi manje ukugijima ngendlela. Yabo lokhu kufanele sigijime singafi, uthola ukuthi sistada sihamba kancane size sifike isikhathi sokuthi hawu sesiyafa manje sikakafika eqandeni ngoba sikwazi ukugijima. Kanti sibangwa yini? Wena ugqoka ama-under athathi kakhulu, ugqoka ama-jean akuthayithayo kakhulu, zonke lezi zinto, or uhlale une-infection nokungcola. Onibamba apho ndiye kapho. That is why yebo umuntu wesilisa awukumyeke nje bazilengele nje amazambane, okay, sibuke nje and uyabona vele kwakuyinto yethu nani nikwazi nokubona niyabona sikopole nje kancane so nakhona ke omunye umuntu wesilisa uthola ukuthi nako nje ungabi nenkanuko nje ukuthi inkanuko anginayo, nako khona ukukushoyo lokho ukuthi emzimbeni wakho, ngoba phela inzalo miphezulu inkanuko iba phezulu, ngoba umzimba wakho uma sukuya kumdavazo whether owesifazane noma owesilisa, umzimba wakho awudalelwe ukuthi umdavazo uwenzele ubumnandi. Umzimba wakho udalelwe ukuthi umdavazo wenzele inzalo. So if iningi inzalo, then nawe futhi ugqozi nenkanuko iba ningi yokuthi angathi ungayenza lento, ngoba umzimba ufunani? Ufuna inzalo wona egcineni more than ukuthi ufuna ukuthi uthokoze ukuthi enjoyane nomuntu wakho, okay? But nokuphila ke nje mshe ngeke ngingangeni ezintweni indlela esiphila ngayo, okay? Generally mina if ngisebenza abantu and abazama ukuthola ingane sebeneyinkinga yezingane, ngiqala khona lapha ekudleni ukuthi kunokudla okumele ungakudli. Yebo lokudla sesikudla manje junk food, ukudla okunoshukela kakhulu, ukudla okunamafutha kakhulu, konke lokho kudla nakhona futhi kuya-affecta inzalo, okay? Kakhulukazi lokho kudla ikona kugcina sokubanga umkhaba. Ngitshela ke mina manje ngiyakutshela ukuthi umkhaba uzoku-affecta inzalo yakho, okay? Umuntu wesilisa umkhaba uzokwenza ukuthi i-sperm quality ye-sperm sakho yehle. Umuntu wesilisa umkhaba uzokwenza ukuthi ube naleya nkinga emasisi kade ngiyikhuluma ekuqaleni ukuthi igcina sokublockeka ukuthi iqanda lingasavuthwa kahle. Kanti ngesikhathi suba nomkhaba indlela yomzimba wakho ukutshela ukuthi hey man, amafutha la emzimbeni wakho ahleli ngendlela errong, ukudla nokudla okudlayo, then umzimba wakho usuconverta manje amafutha uyowabeka esiswini sakho because indlela yomzimba wakho ukutshelayo ukuthi kunama-hormone angekho kahle emzimbeni wakho. Umkhaba ke kumuntu wesilisa uzokwenza njani? Also uzokwenza ukuthi le chemical yakhe yesilisa yenza ukuthi isidoda sakho siqine sikwazi ukugijima, i-testosterone iyayishintsha leyo kade kuyesilisa. Once wanomkhaba or wanamafutha amaningi emzimbeni kumzimba wakho uyakushintsha leyo chemical kube leyesifazane. So ke if sokuyesifazane iyasithena ke sperm, isithenile ke sperm sakho manje ngaloko wena uzibona sunjani, sunama-hips wena uzibona sunezibele, zonke lezi zinto manje ngobani sune-chemical more yesifazane emzimbeni wakho then ube ne-chemical le yesilisa, okay? Mase kuba into ezifana notshwala nogwayi, alright? Ngikhuluma nje izinto esingazinaki umuntu azitshela ukuthi hayi nje ngiyayifuna ingane kodwa ngiyaqhubeka ngiyabhema ngiyaphuza. Basobha lezo zinto. Ukuphuza kukodwa nako futhi kuzoyigcinezela le hormone yakho yesilisa engikhuluma ngayo. But ngifuna ungena kakhulu ukubhema ngoba abantu bakuthatha kancane ukubhema and nokuthi inegalo elingakanani enganeni oba nayo and nakwinzalo yakho ukubhema, okay? Ukubhema ke kwenzani? Ukubhema kuzoshintsha lokho kuthiwa i-DNA, kudemeja i-DNA yakho. Mhlambe angeke kushintshe ukuthi ungabi nenzalo kodwa kuzo-affecta ingane yakho lengaphakathi. Uma seku-affecta i-DNA, khumbula ke phela manje i-DNA iyona ebonisa nokuthi ingane yakho injani, ibukeka kanjani, okay? Nokuthi igcine isifana nawe. Yebo. So manje ugwayi ukwazi ukudemeja i-DNA yakho. So kuwena ke umuntu wesilisa uzokwenza njani? Uzoyishintsha le DNA yakho, uzothi wena ngesikhathi isidoda sakho sesiyokwakha sesiyohlangana neqanda la madam, okay?
lengane esizophuma lapho izoba nama features thizeni angekho right, okay? Naye umama if ukuthi uyabhema, even if by the way umama ubhema ngawe secondary smoke, wena ubhema imama kabhema, iyenza ukuthi amaqanda akhe ashesha aphele. Lokho ukuthi khona bathi bayazi abafuna befuna abantwana ukuthi bathi mebeyoko testa kodokotela simtest ukuthi amaqanda akho asaphila yini noma asegugile asemadala akhona kodwa asegugile. Ugwayi uzokwenza lokho either wena obhemayo noma upartner wakho uyabhema. But now nansi-ke into enkulu ugwayi uzoyenza ngoba ngeke uzustop ukuthi ningabi nezingane kodwa uzo-affect iy'ngane zakho. One, uzo-affect ukuthi either umzimba wakho uzosikhipha isisu kanti kunogwayi phakathi. Iy'ngane ziyaphuphuma izisu ngenxa yegwayi. Two, yes uzoyizala ingane but ingase ibe nenkinga yesifuba, ibe nenkinga ye-asthma. But more i-research ibona ukuthi lezi ngane ezizaleka zingakhekile kahle nasebusweni uthola ukuthi ikhala nomlomo kuthiwa i-cleft palate noma i-cleft lip ne uthola ukuthi udebe nekhala kuyinto eyodwa uzalwa enembobo lana kusuke ukuqhamukaphi ukuthi umzali khona umzali kade bhema ingane ezalwa inembobo kwinhliziyo ngoba ugwayi wenza ukuthi ingakhekeki kahle ingane. So ithi miphuma, yes, ithi miphuma ingane nicotine nothala no cyanide zonke lezo zinto ezigwayi. So ithi siphuma ingane ayiphelele kahle. Ungazuza ukuthi ukuphazamiseka ekukhuleni kwayo. It's because wena ngesikhathi either uzithwala isisu kwakunogwayi phakathi wabhema or wawuseduze komuntu obhemayo. So uyazibona zonke lezi zinto ezingase zik-affect wena ufuna ingane kodwa kunalezi izinto eziningi okufanele uzibheke ukuthi yini engabe inkinga engidala ukuthi mina angikwazi ukubamba kalula or ingane angikwazi ukuthi ngiyibambe kalula. Mase ngena nento esimple efana nokujima. Umuntu uthi ukujima into enhle. But if usufuna ingane kufanele ujime kakhulukazi wena umuntu wesifazane. Ngoba ukujima kakhulu umuntu wesifazane ngesikhathi usufuna umntwana nakhona futhi kuya-affecta iqanda lakho ukuvuthwa kwalo iqanda. Jima nje kahle lokho ukuthi uzoba healthy wena kodwa mase usujima wenza over ukujima kwakho kuzo-affecta futhi uthathe ngamawele. Yes, ikwata. Yebo. So ukulala kubalekile. Khumbula ukuthi whether owesifazana nowesilisa wena kowesilisa that is why induku yavuka ebusuku isikhathi uthutha uyivukile ulele because part of ukulala kuyayinyusa futhi le chemical le evusa induku. That is why nasekuseni just before uzovuka futhi usukulele uyizwe ngayo isiyavuka. So ukulala kuhle kakhulu as part of ukukhuphula le hormone oyidingayo engithi yes iyayivusa induku but also when usuyifunelani manje isidoda sakho ukuthi isidoda sakho masibe strong sikwazi ukugijima sikwazi ukubhukuda siyofika eqandeni. Okay, so zama ukuthi uthole ukuthi ilokuthulala kuwena owesifazane. Okay, nawe futhi ngokunjalo ungalali kuya-affecta ibalance yama period yakho. That is why umuntu osuke ne-stress akalali and once wane-stress futhi kunyuka amanye ama-chemicals azokwenza futhi ungasabambi manje ngobona yonke leyo nto iyahamba. Kanti kune-chemical uma ulele kuthiwa i-melatonin igama laleyo chemical. Leyo chemical uma ulele kakhulukazi uma ulele ebumnyameni kumnyama nje tsuku engathi awukho ugesi onjengasemakhaya leyo nto iyaliqinisa iqanda iquality yeqanda lakho if wena ulale ebumnyameni quality yeqanda yakho ingcono kunomuntu olala kunogesi kukhanya outside lokho kukhanya kuyangena ngaphakathi because kunama chemical umzimba wakho ozoyenza and leyo chemical kuthiwa i-melatonin leyo chemical leyo izokwenza ukuthi wena iqanda lakho umuntu wesifazane libe strong kakhulu. Now ngihlala ngisho-ke la kunama couples zami ukuthi uma sokuze kwakheni umntwana ifana lento nokuthi uthi u5 uphuma kulo wesifazane let's say ukuba nengane u10 okay 5 awuze ngakubaba u5 awuphume ngangimama okay kodwa ungathola ukuthi wena baba awunawo 5 umama unawo 5 wakhe wena kodwa uno4 yabona lapho sokuphuma u9 akasaphumi lo10 asaphuma u10 kodwa
If wena mama ungase uqinise ibe strong kakhulu iqanda lakho ugcina su6 ongasena lo 5 uyambona ukuthi usuyasondela kulo 4 wakhe senakho u10 ngoba iqanda lakho li strong kakhulu sizomsiza futhi ukuthi abambe uyabona ukuthi nibe nengane same nobaba if ubaba naye ekwazi ukuthi abooste kakhulu sizokusupporta nawe sinehlanganise lento ukuthi nikwazi ukubamba izibalo ziphume kahle ziphume kahle izibalo uyabona ngikude ngingqoqo lo dokotela